Ubephila ngokuthola izinsongo ebezimsabisa ngokufa uma engasishiya isikhundla sobukhansela. Kuyimanje usedalelwe ukuthi uyasilaxaza isikhundla ngemva kokusinda edutshulwa. UMnumzane Londokuhle Ndlovu, obeyikhansela le-ANC kuWard 13 kumasipala uMhlathuze, uthe besekunesikhathi eside ethola izinsongo. Wathi lokho kwenza ukuthi-ke umndeni wakhe ugcine-ke usumphoqa ukuthi asule. Udalulwe lonke lokhu ngesikhathi enengxoxo ekhethekile nesolezo. UNdlovu wesuleke ngoLwesithathu kanti-ke wesula nje ngeSonto eledlule wasinda ngokulambisa ngesikhathi ehlaselwa futhi edutshulwa ngabalisa babemlalela uNyendle. Akazange ngalimale kuleso sigameko. UNdlovu uthe-ke bekungesona isigameko sokuqala sokuzama ukumsoconga. Izitsongo bezilokhu zikhona, umuntu obehlezi noma-ke ubehlezi ethola izingcingo kanye nemilayezo eqhamuka ezinombolweni zocingo-ke ezingalandeleleki. Kuthiwa-ke ngizofuna noma-ke ngizofa uma-ke ngingafuni ukushiya ebukhanseleni. Lezi yinsolo-ke ziqale ngesikhathi umuntu engene ebukhanseleni. Ngangizitshela ukuthi mhlawumbe kuzodlula kodwa-ke kwaqhubeka, kuchaza kuNdlovu. UNdlovu uqhube wathi ngemva kwesigameko sangeSonto eledlule umndeni wahlala phansi wavumelana ngokuthi kufanele ashiye ebukhanseleni. Bengingavumelana nesinqumo somndeni ngoba-ke bengikholelwa ekuthenini njengomuntu-ke owakhethwa yi-ANC kufanele-ke ngibonisane ne-ANC kuqala. Umndeni bulokhu umile ekutheni angisule. Ngokubuka kwisimo njengoba umama wami ubengasadli nokudla, ngibeke sengikhetha ukuthi ngisule. Ngemva kokuthi-ke ngemva kokuthi esinde edutshulwa, umasipala uMhlathuze uhlinzekele-ke noma-ke umhlinzekele ngabaqaphi uNdlovu. Noma kunjalo uNdlovu uthe umndeni wakhe umbona-ke engaphephile. Bengizibuza ukuthi-ke njengoba emtubatuba kwadutshulwa kwabulawa ikhansela lihamba nabaqaphi, mina-ke ngizibona ngiyingcono yini kunalo. Nami-ke ngigcine sengibona ukuthi impilo yami ebalulekile okudlula ubukhansela. Nginezingane-ke ezingidinga ngiphila kubeka kuNdlovu. UNdlovu uthe yize eshiyile ebukhanseleni usazoqhubeka nokuzibandakanya nepolitiki. Kodwa-ke angizifuni izikhundla eziholelayo ngoba-ke izona okungathi-ke ziyabanga kakhulu. Usinda-ke noma-ke esocongwa nje bekungakapheli-ke isikhathi esingakanani kudutshulwe kwabulawa elinye ikhansela lakulo masipala. Ikhansela le-ACPD umfundisi John Mnyaka ladutshulwa labulawa ngenyanga edlule. Usomlomo womkhandlu waseMhlathuze uMnumzane Tobias Gumede uthe useyalele imeneja kamasipala uMnumzane Nkosenye Zulu ukuba-ke yazise inhlangano eyangamela ukhetho i-IEC ngokwesula kukaNdlovu. Khona-ke kuzohlela ukhetho lokuchibiyela. Ngizobamba-ke njengekhansela kuWard 13 kuze kukhethwe ikhansela elisha ukuze ngiqinisekise ukuthi-ke akuphazamiseki ukuhanjiswa kwezidingo. Kuchaza-ke usomlomo unobhala we-ANC wesifunda uMusa Dladla uMnumzane Nathi Mdangala Xulu uthe-ke bengayitholi incwadi kaNdlovu yokwesula. Sigcine-ke nje ngokubona isitatimende somkhandlu sizolinda sizitholeke incwadi yokwesula ngoba-ke asazi ukuthi yini-ke emenze wasula. Khona manjalo-ke kufungisa ikhansela elisha lomkhandlu.